Bafana bakithi izinto ziyashesha ziyaphuthuma laphana eCyprus. uMayambela uMihlali Mayambela usejoyine i-Omonia FC yakhona laphana eCyprus emva kokuthi ashiye kwi-Limassol. So-ke bafowethu uyijoyine on a free transfer. Usayinile umfana inkosi ephepheni sebem-unveil-ile nabo abe-Omonia. Yonke into igcwele, incwadi igcwele bafowethu akade bemfuna sho sebeyomthenga ngemali. Mihlali Mayambela is officially Omonia FC player. Is no longer a free agent as he was 3 hours ago. Izinto ziyashesha-ke impela laphana bafethu eCyprus. Umfana uyongena laphana uzogqoka ujezi number 18 for his love of Themba Zwane, ilegend lala eMzansi, lebhola lala eMzansi. Siyamazi ukuthi u-open kangakanani ekuthenini uyamthanda uThemba Zwane ngalendlela eyisimanga, uyam-idolize futhi uzokhumbula kuleya game ye-Algeria ezemphorisha ikhokha impela emkhombisa ukuthi kahle kahle uyi-idol yakhe umfana. Uzogqoka number 18-ke lapha kwi-Omonia. Imsayinile ngokugcwele, yonke into ihleli phansi manje umshuku.